Mphakathi othandekayo waKwaZulu-Natal, i-Intenga Foundation sibophezela ekubhekeneni nesidingo esibalulekile sokutholakala kwamanzi ahlanzekile ezindaweni zasesifundazweni saKwaZulu-Natal ezinganakiwe. Njengengxenye yomkhankaso wethu oqhubekayo wokumba imigodi yamanzi, sifuna ngokuzimisela umphakathi lapho singakwazi ukufaka khona umgodi omusha wamanzi ukuze sinikezele ukufinyelela okusimeme kwamanzi ahlanzekile. Mibili kuphela imibandela okumele uyilandele ukuze usizakale ngamanzi endaweni yangakini. Okokuqala, umphakathi kumele ungabi nakho ukufinyelela kwamanzi ahlanzekile. Okwesibili, kumele kube nesikole ngaphakathi komphakathi lapho umgodi wamanzi uzofakwa khona. Uma uwazi ngomphakathi ohlangabezana nale nkinga, sicela uxhumane nathi nge-email ku-donations@intenga.co.za negama lendawo, isikole kanye nemininingwane yokuxhumana nothishanhloko. Siyazisa ukubambisana kwethu nawe ngalo msebenzi obalulekile. Siyabonga ngokweseka umgomo wethu wokuguqula izimpilo zabantu ngokufinyelela kwamanzi ahlanzekile.